Sekhishi special sengoma la connectelajwa igcoma elisha. Sawona ukubona ubulafunya kan lombuso njengamanje ukubingelela yena mathindo axoxa intombi zomqamela amahlaka abanye baqomela umalathi wazi. Ngana wathi ngabe usukulakho lokuqala ngicela press subscribe button share phinde comment khuluna ka wonke subscribe ayikhamera khamba so senze ukuthi kube wena oqala turn notification mase ufaka la video amphambili kanjalo wethu kanti ka umdala ekhaya uyazihlanda phana kwe comment section ungakhohlwa press button la join la khona uzodonate channel yakhe amphambili ngo10 njalo ugqibela wenyanga siqiniseka ukuthi umniningwane sebank ayibona ithini ibona wena naba kwa YouTube ngana wethu abaculi uqhosha lapha nofalabo uqhosha nofalabo nje abacule mbabonile kule video khona bekhiphe ingoma balitalabha igcoma elisha qhathanisa umjolo neParis bethi hamba gcoma elisha angazi noma ithi hamba gcoma elisha noma ithi buyele eParis kodwa nje ngaphandle manje isikhathi sakamntana sekhaya sichime sihlale kwi video.